Nina bendlula methedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kizona indaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Belisenkantolo lokubulawa kwePhoyisa kwaMbonambi. Bangenela isiteleka beEkolishi lisemPhithi. Kanti owela kwaShembe neqembu lezepolitiki elisha. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Inkantolo kaMantshi yaseMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal iqhubekile ukulalela izicelo zebheyili zabasolwa ngokubulala kwePhoyisa usayitsheni Nkosinathi obe iPhoyisa kwaMbonambi kanye nomngane wakhe uMpendulo Ansa Mdlulo besebenzela kwestation samaphoyisa eMpangeni. Kulabasolwa kokubala nenkosikazi kaMofu Ntombazodwa Ntinga osolwa ngoba kuqondo wakwakhalela itulo lokubulala umyeni wakhe naye obeliphoyisa. Inkantolo kaMantshi yaseMpangeni ihlehlisele kusuku lwakusasa uLwesithathu ukulalela kwesicelo sebheyili sabasolwa ngokubulala uNkosinathi obe yiPhoyisa kwaMbonambi kanye nomngane wakhe uMpendulo Mdluli. Kuzokhumuleka ukuthi laba bahlaselwa ngabantu ababili abangena babakhomba ngesibhamu emzini kaNtinga iPhoyisa bababopha ke babathatha bahamba nabo. Kwathi ke emva kwalokho isidumbu sikaNtinga satholakala ke sinamanxeba okudutshulwa. uMdluli yena naye ke wayaba nenhlanhla ngaleso sikhathi ngoba wayesaphila kodwa ke wayelimele kabi wabeke eseshona endleleni ebheke esibhedlela eThekwini. Ngaphambi kokuba iMantshi ihlehlisele usuku lwakusasa ulalela kwezicelo zebheyili ngenxa yokuhamba kagesi ngenhloso yokuwonga load shedding, umsolwa ke wesithathu kuleli icala nokunguye wayeqashwe ngabasolwa ukuthi ke abahambise ngemoto yakhe. Inkantolo kaMantshi ke imdedele ngebheyili yezinkulungwane ngenxa yokuthi ke usaphenduke ufakazi wombuso kuleli icala. Kanti ke umndeni wakaNtinga uthi ke uyajabula indlela icala eliqhubeka ngayo. Namhlanje into esithole enkantolo ngingasho ukuthi siyayijabulela. Kubonakala kuhamba kahle kakhulu ikakhulukazi ngoba kukhona osephenduke ufakazi wenkantolo. Okungukuthi uyena osezotshela inkantolo konke okwenzeka. Lezi indaba ze1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga kuseMpangeni. Abafundi beEkolishi.Isiteleka College eMgungundlovu maphadnele kaMthaniya bathi ukuteleka yona ndlela okuzwakalisa izikhalo kulelizwe. Laba abasho kanje ngesikhathi isiteleka sabo singenelwe usukwini lesibili namhlanje njengoba bekhala ngemali yoxhaso lwesikhwama sabafundi eNSFAS. Bathi sekunesikhathi eside bezwakalisa ungenami kwabo ngendlela abahlukumezeka ngayo njengoba imali engangeni ngesikhathi akwanye kabayitholi ngasaphelele ngenxa nje ingqinamba. Kuyimanje ke iKolishi livaliwe kumele ukufunda bathi bazoze bathole impendulo kuyimali ivulwa. Abafundi beTvet College ePlesisleya bathi side isikhathi bengayitholi imali yoxhaso lwabo kanti lokho sekubabeke enkingeni yokungabi nendawo yokuhlala kanye nokudla. Basho kanje njengoba kuqhubeka isiteleka. Izinkinga esibhekene nazo singabafundi 1 sibhekene nenkinga eNSFAS sesifrizelwe inyanga ezu5 lesifasi asutholi. Okwesibili siyaxoshwa emqashweni yethu sesiyashare manje sintshontshisa abantu ukulala. Okwesithathu asa-attend mesebelo kube complain ngeabsenteeism not knowing very well ukuthi siyahlukumezeka. Asa-attend ngenxa ukuthi asinayo imali yokugibela, asinayo imali yokurenta, asinayo imali yokudla. Abazali bethu emumva badependele kwi-grant so mebethola i-grant kumele besicaphunele nathi ukuze sokwazi ukuphila kancane emqashweni, which is wrong. Abanye bethu bama student bagcine ukufanda befika ka N4 uNSFAS mebefanda bafanda u3000 kuthiwa ama fees esikole bazoyikhokhela bona bengakayitholi imali eyisamba bathola u3000 kwathiwa bazoyikhokhela bona ama fees la esikoleni. Laba bathi indawo yokuhlala yabafundi semagcekeni esikole isiphendulwe amahhovisi kanti nezinkinga zezimali zivimba ukukhishwa kwemphumela. Sinenkinga with NSFAS and with service provider. Mina nje currently I'm doing mechanical engineering N4 and as it is kuhlukaniswe kathathu le college ama programs as now we have NCV which is a year program, we have a trimester uhamba ngo 3 months, we have all semester. All trimester kulo nyaka wonke we haven't received ama allowances. Apparently bathi ama results wethu awakwazi ukuloadeka. It means from the college to NSFAS awakwazi ukuya or NSFAS akakwazi ukuwathatha from the college. Bathi ukufunda kuyaphazamiseka njengoba benalezi izingqinamba ngakho isiteleka besibalekile naso. Kuvele siyaphazamiseka as it is because ukuhlala eclassini you need to concentrate. Kufanele ubhale uconcentrate. We cannot do that because silambile. Asinayo imali asisebenzi singabafundi ama allowances
ebesithendiswe wona isivumelwano ebesenziwe asikutholile. Isivumelwano esifike le college sithi sizo apply asiboni college silekelela because at the end of the day awusitholi i-certificate because kuthiwa uyakweleta. Trimester nje kuke kwathiwa ama-students fanele ayikhokhele R500, yet we applied for NSFAS, we were approved for funding by NSFAS, and we seeing ukuthi sesikhipha imali phezu kwaleyo kurenta. Abazali funeke bakhiphe ama-deposits ukuze sithole izinto ezifana ne-certificate nokuqhubeka-ke sibe emaklasini. Imizamo yokuthola ukuphawulwa kwekolishi okanye uxhaso labafundi i-NSFAS ayiphumelelanga. Ezindabeni ze-1KZNTV, ku-Enda Dube, ngisembali eMgungundlovu. Lo waziwa njengomkhulumeli wamaNazaretha asebuhleni ngaphansi kobuholi bonyazo lwezulu lizincwane usengumengameli weqembu elishaceke lezombusazwe i-Africa Unite Congress. Uncwane uthi iy'nselelo zokunganaka kwey'khalazo zabo ikakhulukazi zokumeleleka kanye nokuvikelwa kwenkolo yomuntu omnyama kungezinye zezinto ezibenze baqhamuka nombono wokusungula iqembu elisha elizokhuluma ngqo ngokuvikelwa kwesithunzi somuntu omnyama. Ukusho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukwethulwa ngokusemthethweni kwaleli qembu eThekwini. Asibonge kakhulu ithuba osipha lona. Iphathi le-Africa with the KA, Africa Unite Congress. Impela besiyethula izolo. Isizathu sokuthi sigcina sibone ukuthi ungcono sakhe lo mzimba. Cabanga ukuthi uyazi na ukuthi eNingizimu Afrika ukuze ukwazi ukulwa ungancikile kumuntu. Ngokwe-political system yakhona ukuthi ube nendlela ukuthi uzibambele ngezandla ikakhulukazi einkingeni esesibhekene nazo eSouth Africa esezingazikwazi ukuthi sixazululeke. Okay, mhlawumbe ungangena kulezo inkinga iziphi ezinye zazo? Inkinga enkulu nje ake ngiqalise la. Uyabona uNazaretha namhlanje uneminyaka eyi113 bukhona emhlabeni. Uma kuzoba khona iComrades Marathon, i-event eyaziwayo ukuthi la ihlala ikhona. Kodwa thina amaNazaretha kufanele silwe ngaso sonke isikhathi. Silwela ukuthi sithole insiza. Kufanele sihlale futhi siyohlangana. Asinazo nje inhlelo ezikhululekile ekhona ukuthi siyazi ukuthi uma ngabe uNazaretha abuhlangene endaweni ethize asizoba nazi ingqinamba zokuthi kunama toilet kunani. Yonke into kuyancengwa itholakala nango last minute. Asikhululekile singamaNazaretha. Okwesibili, umntwana nje ufunda esikoleni nomNazaretha namhlanje usakundiswa esikoleni. Ekuyimpe esesilwe sasakhathala ukhulumeni uyithulele nje. Akekho nomuntu ogqiza iqakala azi ukuthi uShembe wenzani before kukhululeke leli lizwe leli. Okay. Ukusungula kweni i-AUC kusungule sisibheke okhethweni ngonyaka ozayo. Ingabe sonibona nani ngendlela ukhetho? Lapho akusona isinqumo sami njengopresident we-AUC ukuthi siyayokhethweni noma siyokhethweni. Njoba silethulile nje iqembu izolo sesiyaqala manje siyangqo emphakathini. Umphakathi ozoyikhulumela. Umphakathi umuthi kusamnandi i-AUC iyaphambili engifela ngichazele kona. Iready noma ngabe yini kodwa abantu ekumele bakhulume. La ebandleni lamaNazaretha kuhlukahlukene khona ubuhleni khona uThembisa njalo njalo. Mhlawumbe kulona ibandla wonke umuntu uwamukelekile noma kukhona umncele. Asiphathekile thina kabi ngokuthi kuhlukene inhlangothi ezinhlanu. Ngoba umprofeti umsunguli webandla wakuprofeta lokho. Wathi kuyoba khona uShembe abaningi. Nampa ke bakhona siyababona. Kukumuntu nomuntu umethu uShembe umbona ngala akahamba ayomdumisa. Uma ngithi mina ngimbone ebuhleni onyazeni lwezulu ngiyeke ngihambe ngebuhleni. Umethu omunye umbone eginyezinye ilungelo lakhe lelo. Kodwa khona into engakuyihlukanisa kuthina. Njengoba singamaNazaretha nje. Inkolo yethu siyibambile. Njengoba ungibona nje uyangibona ukuthi ngiNazaretha. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Mengameli weqembu i-Africa Unite Congress uMnumzana uNcwane besikade esikhulumisana naye njengoba ibekade sichazela mayelana nomsuka oneyinqumo edala ukuthi beze befike ekutheni basungula iqembu kude bohosibisi ngisenanda eThekwini. Iqembu iPan Africanist Congress iPAC ngamafuphi iphumele obana ngokusebenzisana ngokubambisana kwayo namanye amaqembu ezombusazwe ngesikhathi iqembu libamba inkomfa yalo yaminyaka yonke yokubuyeza imigomo yayo. Ekhuluma ke neziko lezindaba uhlalo walo kuzolonke uSibusiso Xaba uveza ukuthi lokho kuzobalekelela kakhulu ukusebenza ngokuzikhandla ukuze basebenze ngokuzimela ngaphandle kokulawulwa ngamanye amaqembu. Le nkomfa ibibanjelwe eThekwini, KwaZulu-Natal.
Iqembu le-Pan Africanist Congress kuleli libambe inkomfa yalo kazwelonke yokubuyekeza imithetho kanye nokubhunga ngendlela ubuholi obusebenza ngayo ebanjwa minyaka yonke. Usihlalo walo kuzwelonke uvezeke ukuthi izinhlanu izinto abagxile kuzo kule nkomfa kanti ebeseqhulwini isinqumo sabo songasayibandakanye nokusebenza ngokubambisana namanye amaqembu okubizwa nge-coalition kepha izimele. Inkomfa yathi ngendlela iPAC esebenza ngayo kuma coalition noma kuhulumeni la khona ingxenye kahulumeni ayisebenze ngendlela ukuthi izimele ingaphathwa ngamanye amaqembu. Ithe inkomfa ayiphele lokho. Nathi siyiqembu elikhethiwe njengathi ngakho ke uma singena kulokhulumeni fanele singene sithathe ikhundla esizenza ukuthi sikhombise ukuthi sesilungele ukubusa. Le nkomfa ethathe izinsuku ezintathu sekungokweshumi-nesithupha ibanjwa kanti kungokuqala ukuba ibanjelwe esifundazweni iKwaZulu-Natal. Phakathi kokunye okubhungwe ngakho udaba lwabo kufika kuleli njengoba ke iPAC ithi kayimelene nabo kufika kuleli kepha babona ngaba umbono omuhle uma nabo beza kuleli nentela yasemazweni abo bangadli obakwakuleli kuphela. Kwaphinde ke kwabhunga ngesimo somnotho wakuleli, indlela yokusebenzisana nobuholi bendabuko, ukuhlalakela ulibhojozi kwemiphakathi ngenxa yesigebengu nokunye ke okuningi. Mawungabheka la eThekwini eMarian Hill or eThorn Hill besiphethe umsebenzi wezindlu. Kade abantu bathembiswa ama-RDP kodwa kwenzeki. So iPAC izofaka ingcinezi kwabaphethe. Sisakha singakaphathi ngoba ngo-24 siyaphatha. Singakaphathi sofaka ingcinezi yokuthi lento eyithembisiwe azilethwe kubantu. eZululand imigwaqo igugulekile iphelile. iPAC izobi ithatha izinto zabantu. iPAC amagatshayo ithe aniyeke ukuzenzela nina, hambani nenzele umphakathi. Lenkomfa nalenkomfa yaKwaZulu-Natal ibicacile ngalokho ukuthi akusetshenzele umphakathi. Leli qembu lezwakalise ukuziqhenya ngendlela eselukhule ngayo KwaZulu-Natal njengoba ke lithi kule minyaka emithathu edlule likwazile ukwengeza izifunda ezintathu njengoba bekade bekhona kwezintathu nje vo ukuqeda indlala ehlasele uxaba uthi ke banawo umkhankaso. iPAC ngaso sonke isikhathi adikhuluma ukuthi umhlaba awubuye asikashintshi kulokho kodwa esithathe istep further kukho noma esiye ngaphambili kukho ukuthi sizomisa umkhankaso wokuthi asizikhulisele ukudla kwethu, asizikhulisele ukudla kwethu. Uma ungabheka abantu abasithengisela ukudla, amabhunu atshalayo, amaPakistan asithengiselayo, asinqamule leyo, asidle esikutshalile emzini yethu. Ile campaign iPAC ezoyiqala kulonyaka, sishaya ama-inspection emzini osihlole imizi yama-Afrika la ngama-members ePAC kuqala ukuthi wonke umuzi awube nengadi, uma incane kube yi-2 square meters. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele itolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Belisenkantolo lokubulawa kwephoyisa kwaMbonambi bangenela isiteleka beEkolishi lisemPhithi kanti owela kwaShembe neqembu lezepolitiki elisha. Zishiye phansi kumsebenzi zabhikisha izisebenzi zesitolo sakwaSpa emthunzini eNyathelo likaMthaniya zikhala ngokuholelwa makinado. Umengameli weNokhawu okuyinyunyana emelekeleza izisebenzi uRonald Mkhize uthi sekaningi bebamba ngesingxoxo nomqashi mayelana nokwenyuswa kwamaholo kepha kufanele ukuthi nje bathela amanzi emhlane wedada. Ukhabazela ukuthi bazoqhubeka nokubhisha ngaphandle kwalesi sitolo kuze kube kumqashi uphendula imfuno zabo. Zibhikishe ngaphandle kwesitolo uSpa esisemthunzini izisebenzi zalesi sitolo
zibambisene nenyunyana yazo iNukawu zikhala ngokunyuselwa amaholo. Umengameli weNukawu Ronald Mkhize uthi bathathe isinqumo sokungena emgwaqeni bebhikishe ngenxa yokuthi umqashi akayigqizi iqakala yezikhalo zabo zokwenyuselwa umholo. Sinegotiate nalo mqashi negotiate isikhathi eside sibonisana ngamaholo abasebenzi. Kumanje kuzokwafika ngqengetshe sathi nathi applyela sona ke Isiteleka. Isiteleka sethu semthethweni sila ngokusemthethweni. Kodwa ke siyazama ukunegotiate naye akafuna ukuphumela obala. Kodwa manje sesikhethe isinqumo sisiteleke sitelekile ke njengamanje ngokusemthethweni. Sidemand ukuthi umqashi asifakele u5 bese ukuthi ibonus yabasebenzi kubo 100% ngokusemthethweni. Manje kumqashi ke uyarefuse yikho sesithatha isinqumo isiteleka sesiqale namhlanje. Ngiyabona ukuthi mhlawumbe azothatha isikhathi eside ngendlela okwenziwa ngayo. Kodwa ke sasa ngizama ukuzoqhubeka ngoba strong ngoba nomphakathi uthi uyathenga la kuyabiza kodwa umqashi kuyamangala ukuthi abasebenzi bala ekhaya abasebenza kasibabe no 10 years bahola 3000 rand. Lokho kuyithelo nehlazo. Umkhize ube esenqima isibindi sezisebenzi ngokuthi zingabi nalo uvalo lokuveza izikhalo zazo uma kukhona lapha zingagculisekile khona. Ke nabafowethu laba abakhona abasebenza kaSpam njengoba ubabona ba100 yabo badinwe kanje ngendlela abacula ngayo babamsene. Khona abanye abasebenzi abake bebe nenkinga mateleki mhlawumbe umuntu eleke shona lebaleke komunye kanjani sebeya understand abasebenzi basemakhaya ukuthi lento esenzayo isemthethweni futhi iyilungelo labo. Kanti ke isinye sezisebenzi uThobile Shandu uthi ke kubaphethe kabi kakhulu ukuthi seqashwa abantu abasha kunokuthi benyuselwe umholo. Asikho happy lokho esikwenzayo nathi asikuthandi kodwa sibone ukusiphoqa ukuthi asigcine sikwenze ukuthi siveze ikhalo zethu esinazo. Umqashi wethu akasiniki amalungelo ethu akasiniki kukhona sikudinga sekuyisikhathi eside siyakhuluma naye siyamncenga uyakhombisa ukuthi hayi akanalutho azolinika khona. So ingakho sesize sathi hayi okungcono ake siphume sime ngaphandle mhlawumbe nomphakathi omunye singajabulela ukuthi besixhase besisupport ngendlela abangasupporta ngayo. Okubhlungu nje safika wakwenza ukwazi ukuthi aqashe abanye abantu kunokuthi abize thina le mali aqashe ngayo abantu asinikeze yona but ubone kuyisolution ukuthi yena athatha abanye abantu ngaphandle. So siyafisa ukuthi nje nonke ningenelele nisisize ngendlela eningasiza ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Komyeni emthunzini. Lo lisekeleka mengameli unyana yothisha inathu Mabhija Mathemba uthi abakwesekeli ukugqoka kwamakepisi ezinyunyana ke esikoleni okwenziwa othisha nhloko ngoba ke bafana ncamashini abaqondisi abajutshwe ngumnyango. Ekhuluma neziko lezindaba uMathemba uphinde waveza ukuthi othisha nhloko kumele bengachemi baphathe kahle bonke othisha ngokulinganayo esikoleni. Sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuba khona kwembango yezikhundla esikoleni nokwenzeka ngenxa yokuhlukana kwembono phakathi kothisha bezinyunyana ezahlukene. Inyunyana yothisha iNational Teachers Union inathu ithi ayihambisana nokugqoka kwemfaniswano esikoleni futhi kumele othisha nhloko bangachemi. Njenge-National Teachers Union asikhuthazi ukuthi othisha omkhulu uma ngabe bephethe izikole bagqoke amakapisi ezinyunyana abaqhamuka kuzona ngoba bona ngokomthetho weSouth African Schools Act basuke bemele lapho umqondisi womnyango okuyena oyinhloko ephezulu emnyangweni wezemfundo okusho ukuthi othisha omkhulu iqhaza labo njengabamele inhloko yomnyango iHOD bona kufanele ukwenza kwabo nokucabanga kwabo nokuphatha kwabo kungabi nako ukuchema. Kube othisha omkhulu abakwaziyo ukuthi othisha babaphathe ngokulingana babatreat futhi nangendlela efanayo. Lenyunyana ibisingathi umhlangano oqeqesha othisha nhloko abangaphansi kwegatsha laseMandeni lenyunyana ngendlela yokuziphatha kanjalo nokuphatha izimali esikoleni nokuyegcina sekudala ingxabano phakathi kothisha. Le workshop ke izobasiza kakhulu othisha ngoba ngithi nje into esiyibuka kakhulu into eziyinhliziyo yale workshop ukuthi sense developer othisha ekuphathweni kwezimali zesikole. So khumbula ukuthi uma ngabe izimali zesikole zingaphathekile ngendlela so akusebenzeki esikoleni kuba nama cases ukuthi ungenzeka ubuthisha omkhulu udla imali indlela thizeni thola mhlawumbe kayidlela imali imisiyozekile somehow. So ke now sina as unathu sidecide ukuthi secapacity othisha bethu in terms of handling school or institution finances. Lolu hlelo lokuqeqeshwa kuphinde kukhunjuzwe othisha lenyunyana ibona libalekile ngoba lizosiza ekutheni isikole siphathe ngendlela ngaphandle kwezihibe. Inhloso yethu ukuthi sibe khona la nokuthi ke first of all it's been a while
We never had a meeting where we need to sit down with our principals in terms of making sure that they are developed professionally and they are developed in terms of how do they make sure ukuthi ke isikole abayiphethe siphatheka kahle. So sihlangene lana kukhona abahlukahlukene masibala khona says lapho khona sobheka the issue of the management skills, the issue of the code of professional ethics, so whereby mabe phuma la they'll be able to go back and implement some of the things yet abayi implementer, but they need to improve in some of those things. Inathu ithi sishaya isifuba ngesikole esiphethwe othisha nhloko abangaphansi kwayo lenyunyana. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMandeni. Ukwanda kobugebengu emsunduze eMgungundlovu maphakathi kaMthaniya sekuphoqo beyimeya kulo masipala umzimkhulu uThebola kuba kasukuma lwisane nakho. Umeya uthi ukuhleleka imidlalo yebhola ebidlalwe enkundleni zemidlalo uWadley eseyidindele ngenhloso yokulisana nehlava sobugebengu ogcina sekwandisa ke igameko zokubulawa kwabantu. Uthi bayalibona ke negalelo lwengalo yomthetho njengoba sekengezwe ke nesibalo samaphoyisa estation samaphoyisa iPlesisleya. Kuhlelwe imidlalo yebhola endaweni yaselokishini eMgungundlovu ngenhloso yokuqwashisa ngobugebengu kanye nokwanda kwezidakamizwa. Sikhoze impi emva kwezinto eziningi igameko esizibone ezenzeka eMaritzburg nje in general kodwa kakhulukazi eIden naseMbali. La usuku nosuku silala sizwa kuthiwa kunabantu abadutshuliwe, kunabantu abashonile nani. Of course siyazi ukuthi imbangela enkulu yalokho ukusetshenziswa kwezidakamizwa. So umkhankaso wethu namhlanje ukuzolwisana nezidakamizwa kakhulukazi kubantu abasha bese ke sikhuluma ke nangelokhosi ngalobugebengu esibonayo. uThebola uthi kubashaqile ukuzwakala kwezindaba zokudutshula kubulawe ikhansela. Kubhlungu ke ngoba sihlelelo lusuku singenalo ulwazi lokuthi namhlanje sothi masihlangana kanjena sibe sesilahlekelwe omunye wethu ukhansela Mabhongo Mkhize waseWard 41 obe nenkonzo ngomhla ka24 ecishe ihambisane nalo lolu hlelo. Uthi bajabule ngokwandisa kwamaphoyisa ekakhulukazi eMbali njengoba isigameko sokubulawa kwekhansela silama esokuqothwa kwamalungu omndeni ayishumi khona eMbali e14. Sijabula kakhulu ngoba uMinister uBhekicele wazibophezela ukuthi uzonyusa isibalo samaphoyisa bese ebheka ukuthi kungaba kuphi la kungaba khona esinye isiteshi esisha. Umbono ukuthi endaweni esetshenzwa iPlesisleya kube khona ezinye iziteshi ezimbili. Siyajabula ke ngoba isithembiso sokuqala sokunyusa isibalo asekhona amaphoyisa ePlesisleya amaningi aqala ngesikhathi lesa esishilo uMinister. Okusho ukuthi ke uhulumeni uzibophezele and committed ukuthi ubehlise noma ulehlise izinga lobugebengu la. Siyazi ukuthi naleyo ukuthi njengoba kusabhekwa indawo la esinye isiteshi samaphoyisa singaba khona. Umbono wethu isiteshi lesi saseMbali okuyisatellite kuyisifiso sethu ukusishintsha sibe fully fledged station esizozimela. Uphindwe wanxusa umphakathi ukuba ulekelele iziphathimandla ngodaba lwezidakamizwa emphakathini. Inkinga yokuqala umphakathi uyasaba ukuphumela obala. Ngalabantu abadayisa izidakamizwa abayingozi. Asizimisela ukubeka impilo yabantu bakithi elokhuzeni engcupheni kodwa uma umphakathi wonke obamsene siyazi ukuthi singalwisana nezidakamizwa. Kufanele ukuthi ziphele emphakathini yakithi, ziphele izidakamizwa ezikolweni, ziphele yonke indawo. Without ukuthi ngize ngisound xenophobic, kufanele sithi uqinisa kancane ukungena nokuphuma kwabantu eSouth Africa. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Ake siphinde sithi ishelele izitolo nebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona indaba esithi yizo ehamba phambili namuhla. Belisenkantolo lokubulawa kwephoyisa kwaMbonambi bangenela isiteleka beEkolishi liseMphithi kanti owela kwaShembe neqembu lezepolitiki elisha. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18.46 cents kuyidola lasemelika bengu 23.28 cents kupondo waseBrithani bengu 19.98 cents kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,923.46 cents ounce uthi intengo yolongahluziwe bengu $84.42 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali weqembu lesizwe lakuleli ikhilikithi ama-Proteas Tabriz Shamsi uthi sebekubheke ngabomvu ukubhekana ke neqembu lase-Australia osukeni lakusasa emidlalweni T20 yize sekupheleke izinyanga ezine ama-Proteas engabonakala enkundleni wathi ke bazosebenzisa lo mdlalo ukulungiselela i-ODI. Ubekhuluma kanjalo kwesithangamini nabezindaba saleli qembu besibanjele eThekwini. So the boys have been hard at work, as you can see by the dark circles under these eyes. Lots of long days. Very little sleep, trying to put in all the work and making sure that we're ready for the series. You know, we haven't played cricket as a national team for about 4 months, which is very unheard of on the international scene in cricket, but the team management and the coaching staff have been very active trying to put together camps for us, you know, throughout the off period to make sure that we are, you know, well prepared for the series. A series against Australia is always exciting. You know, they like to play their cricket hard. We like to play our cricket hard. So, you know, it's a clash of two teams that want to do really well. And it's always exciting to play against the Australians. It's always hard, and that's what brings the best out of the guys. So we're really looking forward to a great series against them because they're a very good team. We're a very good team, and I'm sure that's what the people love to watch. Our goal is to win the series, and, you know, we're taking it one step at a time. Once we get through this T20 series, when we move on to the ODI series, that's when we start thinking of the ODI World Cup. But for now, our full focus is on this 3 games that are coming up. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benkomane ekhaya emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.